mina uyadelena kahle wena ngibe nawe ungakasebenzi kahle waqala ukusebenza kahle kunami kahle uvulelwe yimina wena wazikota yazi yabona kulo 5 years wazikota nyana ngami mningi obukwenzile ne uyakwazi ukuhamba nje bafuhlala sonke ahambe izinto lonke lo muntu engekho endlini angithi ngintombi yakho ngakuphoqa ukuthi ungiphikade angiphoqanga wanginikeza. Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. Don't forget to like, subscribe and share. On today's episode, ngizoba ngiphethe uMandla bringing uThobeka. Let's get into it. Sanibonani bavukele emakhaya igama uMandla wakamkhwanazi. Ngizilana ku show Save My Relationship. Enxa yokuthi ngifuna ukuzwa kuye uThobeka lana ulento ngizwa ngabantu. And then ngizwa ngumuntu oyedwa ngizwa abantu abaningi into azenzayo ukuthi nami ngiyazibona nje phambi kwamehlo wami ukuthi lento lena iyiqiniso so ngize lana ku show naye uThobeka ukuthi azochaza ukuthi ngaba iqiniso na lento ngizwayo ngoba ingilimazile lento le yangilimaza and angazi noma mhlawumbe sokhona ukuthi siseve le relationship ngoba kuningi. Yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, ngizoba ngiphethe uMandla noThobeka. Ni right guys? Ngishap, angithi ngishap kodwa ngishap. Sharp. Thobeka right? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Do you know why ukule show yethu? Ngoba ubhuti vele besikhuluma naye. Do you know why you're here? No, guys. Oh, ours. You've never seen this show of ours? No, I've never seen it. You've never? Oh, okay. Ugrand. Umuntu wakho awumtshela ukuthi umlethela kule show yethu. Lo Thobeka ngamtshela. Oh, okay. Uvele wamthatha nje kuphela wathi. Ngithatha ngicabanga ukuthi ngizomtshela la. Oh, okay. So now uvele walandela nje kuphela wathi angiyahamba. Angazi phela bengicanga ukuthi mhlawumbe surprise. What if you're kidnapper? Angeke kidnap. We've been together for a long time for him to do that. Oh, okay. How long have you guys been dating? 5 years. 5 years. Wow. You guys happy with relationship? Cool. Okay. Do you have any kids? No, we don't. Are you planning to have kids? Yeah, time will tell. Are you planning to have kids, Mandla? Yeah, time will tell. Time will tell. Yini ngathi anifuna abantwana guys. Lo Thobeka. Ngomeni ngicale manje kanti besiplana ke kodwa khona nje besafuna ukulungisa. Oh nike nayikhuluma indaba abantwana. Yeah, yena sike sathi ukuthi nje siyikhulume kancane. It's good to start now. Cabanga 5 years guys, you don't have kids. I personally do not want kids. Oh, when you personally don't want kids? Yeah, for now like. So manje that personality lo personal bakho lobo. It's happy. Singenabantwana, like we have our quality time. Like, yeah, kids are too demanding and abantwana bazofuna isikhathi samama with almost so I'm not ready to. So uMandla uyakhuluma naye ukuthi like abantwana kabafuni noma uwe it's your choice. Ube ubuzwa ngami like engikusho uvumelana nami. Oh, he flows. Okay, that's nice. Amandla wena abantwana awabafuni. Ngathi mina ngiyabafuna abantwana. Ngiyabafuna. Sisayikhuluma leyo nto ukuthi singase sibe nengane yabona ke. Ayike nje ubuza umedem ngiyonqaba nje washo ukuthi hayi akho idea. Phela niyaguga nifuna ukuthi manifike. Sikhulumile lento ukuthi angeke sibe nengane yena time soon. Njengoba uyibeka bafuna siyaguga sibadala manje understand. Kufanele kube khona nje ingane ezothatha nazo sidlale la emzini wethu yabona. So do you guys stay together? Ngasho kanjalo yeah. Oh nathula bethu yini ngihlala estradini kwenzakalani? Singasho ukuhlala sonke phela kodwa akekho emthetho ilento futhi eyenza ngingafuni ukuba nengane naye to be honest okwamanje because akaziwa ukuthi kithi. Yeah, it's more like ngikipitile. Oh, okay. Oh, niyatshontshana hlala wakhona. Into esayilungisa lo nto bafuna ngicabanga ukuthi mina mase kunengane izoyenza nami izongifaka ipush yabona ukuthi ngiyolobola yabona. Oh, okay. Sengibonile ukuthi ingane sezikhona. Seyikhona. Why sekunengane like if ever umuntu serious ngawe kumele aye kithi manje ngingenayo ingane. Yeah, bekwenziwa kanjalo ngisho nasemandulo like before. Okay. Yes. Also whether you uphila isidala then.
ufuna ayenze style. Yeah, ngifuna enze lokho kuzojabulisa abazali bami. Wena awujabulanga kanti akakujabulisi? I'm happy. You're happy? Yeah. Oh, okay, I feel like a relationship and you guys, it's beautiful, it's nice. And cheat, guys. No. Bafo. And cheat. No. Bafo asazi lapho nangeke ngisho. Wena awucheat Mandla. Naya Awucheat. Akumnandi. into eqotho mina. So okay, this is Save My Relationship, ne? So we usually bring people abafesa inkinga kuma relationship wabo and then they're trying to fix it or there's something abayibonayo umuntu wabo angabatsheli like straight, you know. So this is the type of show that will just enlighten or highlight the matter and talk. Did you say yabafixa inkinga? Yeah, fixing inkinga. Manje sofuna thina la cause asinazi inkinga nje enhloko. uMandla kunento afuna ukukhuluma ngayo. Yeah. Angaqali lalele nje mhlawumbe. So yeah, that's isho yethu ngaloko ne. This is Save My Relationship. Ngeke uvele uthi asinazo inkinga. Ingakho mina ngilethelana mhlawumbe ikhona inkinga enginayo mina. Shuthi wena nawe phela. Kodwa le nkinga yakho involve nawe ngoba umuntu wami musangithi ingakho ngivuselana. So awazi ukuhlala namphansi mhlawumbe leyo nto endlini nosila emakhamereni uzongihlaza mina mangiza la bengicela mhlawumbe lalela engagement or something lalela ungajahi lalela mhlawumbe angikwazanga ukutshela sendlini lento ngifuna ukuzokutshela yona phambi kwabantu ngoba mhlawumbe nginesizathu bengeze ngikuziselana kanti anginaso isizathu. Understand? So okay, asizubhuti. Nikhulumeke phela. Okay, amtshela ukuthi umletheleni kule show le usisi ne ngoba usisi ngathi uyazi ukuthi umletheleni mara ngathi akazi. So can you just break it down nomuntu obukela ukuthi azi ukuthi why ulethe usisi ku Save My Relationship? So mara uBaby naye yazi bekayibona lento ukuthi kulamalanga nje izinto nje noma besama nje ukuthi sijabule ukuthi khona into la ngaphakathi nebe ngifuna ukuyikhuluma nawe. Kodwa bengeke ngiyikhulume sibabili ngoba uyazi wena umuntu mayithi ukuhlalisa phansi ufuna ubuza into yalo usiyaqabana. Angisona mina isangoma noma umprofiti so bengizokwazi kanjani ukuzizwa kanjani ngaphakathi kwakho ungashilo kumina. Mangithatha ukuthi mhlambe yakusaba noma mhlambe ikhona lento ukuthi mhlambe mangifisa uyangisaba nje wena namhlanje wena uyakhuluma like yazi ukuthi ulo muntu uthanda ukukhuluma kakhulu. Uzobukisa ngami nje bayikho leyo. Ufuna nginike i-chance ukuthi mhlambe ngikhulume nawe kahle sizwane mhlambe ngikubuze imibuzo makunento engayiqondi uvela uphakame nje uqala ukulwa nje ungikhombe ngamagama. So ingakho ngithe masize la sizozama uxazulula le nkinga mina enginayo. Mhlawumbe wathi ngeke ngitshele mhlawumbe yeah umtazela ukuthi umletheleni kule show le nkinga ngathi sikhuluma ngayo. Uyazi ukuthi mina ngisebenza kanzima njengendoda and ngiyaqiniseka ukuthi umama silana uyayithola yonke into ayifunayo yonke into ayidingayo ngisho yonke into yami nje ihlala la kuyena. Wazi nemali yami ayingena nje yonke into engiyenzayo ngiyamtshela angimfihlele. Mawuthi ngithi ihlala kuye yini amakhadi wami ebank yonke into nje ngisho ne-insurance engikuzona yonke into uyaya akunanto angayazi. Okay, akunanto angayazi. Inhlelo zami zonke nje mangiyihlela ngiqala ngibuze kuye noma mhlambe ngiyidlulise kuyena. Bese kasho ukuthi mhlambe lento right masiyenza. Kodwa yona into engisesubuhlungu bafo naye. Bengiqala ngibona nje nami kodwa bengakuthathi nje ngifake enqondweni lokho ukuthi ishi mhlambe nayi imali iyangena ngisebenza kahle ngoba ngisipana sharp ngisebenza ama extra hours ngiqiniseka ukuthi imali ikhona endlini. Kodwa ngibona imali ukuthi iyenzani. Angiboni imali ukuthi sibenza kanjani. Bona nje imali seyiphelile. Mawungena enye imali iyadlula iyaphela. Ngikwazi nokuthumelela nasemakhaya. Abazali bami basayazi imali yami. Nami ngisayazi imali yami nokuthi isebenza. Ayisakwazi nokungithengela impahla. Iyami imali engisebenzela. So ingakho ke ngambuza uBaby ngesikhathi imali Baby isebenza kanjani? Lapho engithe khona mangithi kahle kahle uthi ngeke ngibhekisise kahle le ndaba ukuthi ihamba kanjani. You understand? Angisisi mawuthi imali awufunda yapi ngoba uyazi ukuthi mina nginengane lesi ithumela kithi every month. Uyithumela malini ngane? Hayi izinto zesikole makungena u35,000 ngenyanga khokhe rent ingane uyithumela malini ithi imali ivele iphele. Sikhokhe rent sithenge negroza yala endlini nami ukuthi ngijabulise. Ama savings sinamalini for the past 1 year sinamalini ama savings akho. Asinayo phela manje ngoba ivele ifika idingo ziningi ivele isebenza. Izidingo zengane nerent negroceries vele nje i35,000. Nami phela ngiyaqoka kuningi nje mfethu. Abanye abazali bona ugcineni nje mhlawumbe bathumelela nje imali nje.
wena ubacabanga ngani oba bakho abasha imali yami ayihlale kuwo mangikubuza into eseyiphelile awukwazi usho kumina ukuthi ngibafake nabo ku-budget nje bengasho nje kwenye inyanga mayiphela last month ukuthi ngicela ukuthi uwonge something uthumele abazali bami wathi imali le ayonele ngathi mina ngizobathumelela ngoDisemba uma uthola ibonus kanye ngoDisemba ngonyaka ngoba manje imali ayineli ukuthi sithumele imideni emibili so umntana understand yakezwa kahle uphathekile ngiyamthumelela naye ukuthi asizakala ezibhedlela nengane uyayazi leyo nto angazi kwazi uzo-act ngathi ingane sisemacamereni manje ingane umntana akho nomunye umuntu ngeyami yedwa yebo kodwa phela kufana nokuthi eyakhe ngayithatha njengengane ngoba wathi uyangithanda kusho uma ngithanda nalokho khokhelwa nezikole nento zakhona yonke kuphuma kimi ndani kuba ngimthanda mina mamazi umndeni wakhe njengoba mayesho ukuthi ugogo akaphilile imali yami yonke le inakekela umndeni wakhe kodwa nokuthi awucabangele wami umndeni acabangele nami akakwenzi konke lokho. Okay, you understand bafuna ukuthi mangihamba nje ubone sengizwa ngabantu nje ngizwa ngabathandazeli nje sebeyangitshela ukuthi indoda usomathandweni siyakubona siyakuhlonipha konke lokho kodwa akusiyo lento lena wena oyibhekileyo ngoba kunje awuzazi wena ukuthi wenzani kunento eziningi ozibonayo uyajolelwa uyahlukunyezwa kodwa kunzima nokuthi uphume lapho hawu wakhona ikem leza sestradeni mamela baba ngike ngathi ngihamba ngahlangana nombafu lana uyabona labantu labo oyisangoma lona wangitshela nje ukuthi unenkinga wena wangichazela ngangafuni ukuyinaka lento ngathi hayi lo mhlawumbe unjani uqamba manga ngathi mangihambile leyo nto lena nami ngayobona umuntu yazofika ngichazela exactly lento ebengitshelwa kulo yabafu wathi mina ngizithathela inqumo like akunanto engizenzela yona mina ngiyatshela into yokwenza ngoba ngisetshenziwe bakusebenzile like as in how ngesintu angazi ukuthi wenzeni lento ukuthi angithakathi type of thing injalo akunanto ngiyazi ukuthi kuvuleka manje ngiyangibhedela nje mina angiyazi ngiyazi ukuthi bafo ingqondo yami ivuleka manje masengithandazile ukuthi ngibone ukuthi hey iminyaka yonke lena musi lento engizenzayo angizenzi ngoba ayikho nje khona umuntu ongakhohlwa abazali bakhe bafuna ukuthi avela ngathandi nje abantu bakhe kubo nje ngisho mina odade bethu mabecela imali noma 500 angikwazi banikeza yena abakuvela ithatha imali wafuna ngenze njani noma engangitshelanga wafuna ngenze njani wena ke wenze njani ngoba nawe usisi wakho lo wayehlelela endlini ufuna imali kuyilokho usisi wakho ufuna ondla ingane zakho ungondli mina uthandana nami hayi ukuthi ngangithanda kodwa ke ngangiphoqwa isimo phela mina if bengayenzanga lento engiyenzile ungeke usunginikeze le mali wenzeni mamela uyayivuma le nto yamuza angivumi kodwa kunento wenzeni ngoba ngathi lento yenzeni hayi bo bhuti wena ungenaphi endabeni zethu ubhuti besikhuluma naye angithi ziselana ngoba ufuna angeke seyikhuluma lento endlini sibabili ngeke yini umenzeni ubhuti ngoba ngathi lento omenzile ubhuti ikhulume ngoba ngiyayazi mhlawumbe ufuna mina noma iphunyukile bongafuna ukuyisho ngalendlela le akayisho yena lezo mina ngiyazi leyo nto angithi ngiziselana ngoba ngiyayazi ngifuna iphume la emntwaneni wazini okay angicazele umuntu okutshele ubani okutshela into le bafungizwe ngabantu abahlukile almost 3 bathandazeli ngesontweni ngatshelwa ngomunye isangoma nje sangichazela and labo abantu bakhuluma into eyodwa yini uye kubo noma kwenzakaleni oqala ngiqale nga-approach lalela imali ngeke baze bakusize ngalutho bazokumoshela ngoba bayifunela imali abafuni abakufiseli nje into enhle la abantu indlela azidefenda ngakhona noma ngizama ukukhuluma naye endlini wenza kanje cha ngiyabazi ukuba yi-scam la abantu ukuthi phuma nje zangomeni phuma nje ngisho nabafowethu mabeza bengizama ukungibonisa ukuthi hayi mani yabona wena bafuna uhlukumeza uvele bafuna usixabanisa labantu bafuna usihlukanisa laba bantu avela athi kasabafuni lapha nasendlini abafuni vele ngoba yibona bakudukisayo nalaba bathandazeli bangidukisa manje bayakudukisa mina kuphela umuntu ozohlele mina nawe la uyakwazi lawe lokho bafuna umuntu lo ngafuna ukukhuluma iqiniso lo uyayazi number 1 into angenze yona okwesibili uyajola lo muntu lo ujola nabafana abancane sengimbona nako ku YouTube la nevele ukuthi ujola nabafana abancane ubanikeza imali yabo angaze ngenze leyo nto mina uhleze nama excuse uyakwazi ukuhamba bafuhlala sonke ahambe indlu lonke lo muntu engekho endlini angitshela ukuthi beke nayo okay ke asithi ngiyajola ke uhlela ukuphi wena uyanginikeza isikhathi
So uyavuma ukuthi uyamjolela? Sengiyayivuma-ke manje ngoba ngina choice. Uyamjolela vele? Akanginikeza isikhathi lo muntu. Akanginikeza isikhathi lo muntu. Ingakho nami ngisengiyitholela uBen 10 umuntu ozongigijimisa igazi. Angikunikeza isikhathi. Ngina feelings after all. Lo muntu lana nami once a month. Ngiyabenza emsebenzini. Once a month. Ngiyasebenza. Ngisebenza ama-extra hours ukuze ngifike lo mali. Ukhathele umqolo ayi baby. Sebenza kanzima. Not today. Sebenza ngensimbi. Kodwa ufuna ukuthi balansisa babu indoda. Sebenza kanzima imali ayibe khona. Ngilale nokungilala ngoba ngiyakudinga. Angibalansisi mina izinto. Awuzibalansisi izinto. Usho ukuthi kahle kahle kufuneka sizwe uqansi every day, every second, every minute ingakhathali mina nje ngibuye emsebenzini ngikhathele. Cha kodwa ke jampisa noma usuku olulodwa ke noma 2 days. Hayi lento yakho. So lendaba le every time mina like angisazizwa ngize ngicabanga ukuthi mhlambe angisama attract anymore. Until ngithole lo Ben 10 ngibona ukuthi no I'm still attractive. Uyadlala imali yakhe. Hayi. So beja ngemali yakhe. Beja ngemali yakhe. Angidli nayo imali yakhe. Uyidla nobani? Hayi seyihlanganisele. Ngafonela ugogo wakhe wayehambe iveki lonke athi ugogo wakhe yagula ngafona mina kwathiwa akekho lo muntu akafikanga lapho. Ngathula. Wafunga ngoba bekunento nami bengingayazi nje vele ngimxolele nje vele kube ngathi into ayikhuluma yonke ngiyayimamela. Ingoba ngizokhuluma into ekhona vele. Usukhuluma manga? Sukhuluma manga. Ngenxa lento obungidlise yona lena, lento obungenze yona benginami ngikuthatha noma uqamba manga ngithatha ubheke mhlambe. Ngirayizi ngikudlisa. Uyavuma ukuthi umdliseni? Angivumi. Uright ngidlisa. Uyenze lento ngenxa yokuthi wena. Basiyela abantu bakini bafuna usebenze uyondla ingane zabo ungenangane. Ungondli mina. Uyadelela kahle. Wena ngibe nawe ungakasebenzi kahle waqala ukusebenza kahle kunami. Kahle uvulelwe yimina wena. Vulelwe wena. Because manje qala ukujola nawe nje uvele into zakho ivele zavuleka. So mina mawuthi ngivulelwe wena ngihamba emsebenzini kunikeza imali ingabisabuya la kumina. Bese sigcila kuwena la. Ngenxa yokuthi ucabanga ukuthi ngivulelwe wena. Umvulelani khona ngoba uyangihluphekisa nje. Ukuhluphekisa. Manje kunzima ugcine nini khona ukuthi ungithengela nje isihlangu nje. Ukuthi ungithele mhlawumbe noma le-blue ngemali yakho. Uzokuthengela phela mawufumana ilona. Ibonus ngoDecember ngithi. Kanye ngoDecember. Wena uthenga kangaka impahla wena ngenyanga? Amakhadi wakhe intombazane phela mina. Bafo SMS ziyangena la kumina ngesinye isikhathi ngibone baphuka ku news cafe kwenzakalani. Uhamba nobani uzongitshela ngihamba nabangani bami mhlambe kwebirthday basihle umngane wami bheku ngekhadi lakhe kusebenza imali yami lapho uma unabangani. Angithi ngintombi yakho. Ngakuphoqa ukuthi ngiphi ikhadi angiphoqana wanginikeza. Ngoba bengazenzi ngelasi sikhathi. Hayibo. Angeke nginengqondo ubhali. Ayikho nje leyo. Bekezele lento inyanga yokuqala, inyanga yesibili, inyanga yesithathu bekezela umuntu ubona uma yazi bafungize ngisabe nokubheka ifoni yami ama SMS. Umuntu akekho nasendlini uhamba iviki lonke. Khona uyayithanda lento makuphela inyanga yazi bangizohola ahamba. Ngisale sengiboleka imali komashonisi ukuze ngikhokhe rent 35,000 ingakhokhile rent ka 6,000. So sisi amakhadi wakhe wayenza namakhadi wakhe ngoba ngathi uyawa amakhadi wabhuti wena wasungathi uyasha ngokuthi ngiyenza imali yakhe ngoba ubhuti ngapha because it's a matter between mina nomntwana. Isehlukile matter between mina nawe matter yokuthi abantu bazi ukuze ngimhlisile ngimhlisanga akufune ingakho ngimhliselana ngoba kusimatter yethu ngifuna ukuthi angangishiyi angakushiyi ingakho ngimhlisile ingakumhlisile phela lo sisi wakhe ngiyabona indlela ebenza ngayo ukuthi khona umuntu abemfunela yena manje ngizokukhishwa umuntu mina la ngizoyiphumela mina yazo nenhlanhla kabi lo muntu lo ngisho ngangithola ngilele nendoda angibambi ngeke azangishiya cabanga kanjalo ugcine kusesenjalo kanti sebengincedile abakwazi ukusiza akusafani akho la yakhona wena ngempela akho la yakhona awu so uyasibone ke awufuna ahlukane nawe. Hayi ke into angayazi namakhadi ke yazi nekhadi sengilungisile lapha sekuphethe nje ikhadi alisasebenzi lelo phela. Ulishintshile ikhadi. Shintshile ikhadi mina imali izongena ngibuyisa kuba kuwena. Uyangazini mina. Udlala kabi. Udlala kabi. Awungazi wena. Udlala kabi. Kahle hlolo ngazikota yazi yabona kulo 5 years wazikota nyana ngami. Mningi obukwenzile ne. Awungazi kahle. Mningi obukwenzile ne. Mina ngingabhadiya mfethu. Vulekile la amehlo manje ngiyakubona. Manje sifuna into ebuhlungu bengimthemba lo muntu ngimthanda ngenhliziyo yami yonke. Bafuna ngimenzela noma yini.
Njobe yesho nje manje noma ngimthola nendoda dala ngibona ifoni yakhe mayiringa uyaphuma endlini noma ifoni yakhe iselokhu ifakwa kuma flight mode mayinawo ingaringa ifoni mawukuthi mhlawumbe ukhohle uyifaka ku flight mode kumele aphuma ayosabela ifoni phandle le mangiqhamuka mina uyacina ifoni ifoni yakhe inama password amaningi woma WhatsApp yonke into yakhe nje inama password ngiyayivula yini yakhe ifoni mina yamfona inama password yazi ihleli lapha nje yami ifoni kodwa ngiyibamba awuyibambi ngoba uyathanda nawe ungaba mina yakho ifoni yazi ukuthi bafu umuntu mawuthi nje ubamba ifoni yakho ubheka noma mhlawumbe sisikhathi welibona umuntu eqhaqhazela ukuthi khona into enkulu ayifihlile la Into ayifihlile phone. soqhuma vele ngoba ifoni yami privacy yami akusi privacy yakho mawona umuntu angithi wakhetha ukuthi ufuna bani hayi bafethu ongangishadi wena uselisoka usase boyfriend wena isipindi sokuthi uzohlala nami ngeke akushade usithatha isipindi sokuthi uphathe ikhadi lomuntu ongakushadanga angisiwena wangibiza singohlala nawe la so uyabona ukuthi into ebisezothi ingakushadi yileni ukuthi imali ehlala kwenu awukwazi nokuyibeka imali ukuthi ngomnyaka mhlambe ungigqugquzela ukuthi ngiyokuloku ubili udlala ngami mina namanje mama khona into ozenzayo mina uyangisebenzisa phela into oyenza mina kahle kahle uyangihlele mamela ngitshela into ongayazi yes mina ngisho ungangilahla manje kusasa ngaginvite kwami umshado mina uba uzolapha uzamthi yimini umuntu obekubambezela la hayi lutho sungayithatha lo uyithatha ngakhona bengisho nje bafo uyamuzwa lo muntu into ayikhuluma ngiyamuzwa into should vele mina zange nje ungihloniphe yonke nje sonke lesi sikhathi vele ubungangenzi bengikuhlonipha mina until uzongihlaza la emakamera ungisebenzisela umuthi ungenza nje isibhanqa sakho nje ungenza upopayi wakho ngakufaka vele ebhodleleni ngoba ngangifuna ukuthi ungangishiyi ungiphe futhi le mali uyayizwa lento le ungifaka ebhodleleni mina ngangafuna ukuthi ungishiye kahle wena ngithandi imali yakho awungangibuki kanjalo because ayikho into ozongenza yona angithandi uthanda imali yami ngayibeka kanjalo ngangikuthanda khona kodwa lwayalaphela uthando mangibonisa umuntu mangamthanda umshiyo hayi ukuthi umsebenzisi umuntu umqobe njengethambo nje aphela angabi na next bese ngitshela ukuthi angithanda unesibindi sozongitshela lana ukuthi angithanda wayibonga ngitshela wena ngizise emakhamereni angithi yes but uzokufind out la emakhamereni angithi wena ngizise khona akwazi nokuthi mhlambe ukufihle nje phambi kwabantu ungatshela abantu at least ubathi nawe engathi uzoba jethi ngiyakujolela la awujoli ngibonile wena at least bengizoqhula ngemhlambe bengizoqhula ngemhlambe iphutha lento yokujola iphutha lento ngifaka ebhodleni mhlambe ngoba uyangithanda mase ungitshela ngithandi uthi ngenze njani ke pho angazi phela kukuwena ukuthi ngithini ke mina ungisebenzisa ungifaka emabhodleleni udla imali yami nabangani bakho nomndeni wakho nginondla nobese ungitshela ukuthi wena angithandi angihlangani so khona lo mthandayo kulo muntu ujela naye akekho umuntu engimthandayo thanda labafana abancane lawo akekho umuntu engimthandayo mina yazi inhlelo zami ngawo if bengakuvulela la no why bengakushiwe seyamantombazane sifuna umuntu ozosatisfy embedeni sifuna nemali so wena bengakushiyi because ngithola imali ukhona ongisatisfy embedeni because wena ukwazi ukwenza lokho so life yami is balanced ngoba ngihleli ngibusy life yami is balanced so uzongihlazela kuma camera uhleli ukhathele nje wena vele ushaye yodulala uthi ngenze njani ke mina lo popayi wakho lona akasebenzi nokusebenza amsho umfake kuyisalary ngemali yakho ukuthi abe kusatisfy ebedini mina mangekho ngiyosebenza imali uyamazi lo muntu ojela naye ngijimisa igazi phela ngenze njani yazi bafunge ngayibona leyo nto ngeke kwaba nesikhathi lapha zame khona ngene etoilet washiya ifoni ngayivula leyo foni ngahlangana namafuna nezithombe nje ezinabo heart ekuthunyelwana namanoti umfana omncane lo mfana omncane ojela naye omncane kakhulu ayinkinga kodwa ima ngikutshele embedeni umfana lo nabo ma-20 early 20s lo embedeni hayi mfana wenze ibuwa yamuza ukuthi embedeni hayi wena ongizisela ngithi ngivele ngiyikhiphe zonke kahle kahle mamela lo mfana ulekelela wena kahle kahle ongakwazi ukusatisfy embedeni bese umkholela ngemali yakhe yes lo mfana lala nami nomlala nawe ukuzikholela ngemali yakho phela angiziwena isilima lo nginikeza imali yakho yena umuntu ophelele nje wathatha ipay yakhe ipay ayinikeza igirlfriend yonke iphelele ngiyisilima angithi umfaka ebhodleleni usile phela mara bangeka yenze into ngabafana mina nginengane mina yangishiya indoda ngiloku ngivula amehlo manje angizokudlalwa indoda lana ngifela amacala abanye abantu engabazi la yazini kahle uzeke imi vele empilweni yami uyazi into ngihamba ngikhathele yini uhambo ya angaqedi ukukhuluma nawe uhambo ufuna ukuthini
mina ngikhathele wena yazi bafo bengizelana Awusafuna ukukhuluma naye? lalela Ngikhathele uyena. mina bengithi mhlambe lento sizoyilungisa mhlawumbe axolise Into engibheka ukuthi silungise, mara, kuyiphutha kade sasidlalwa abafana mina so mina ngeke ungixolise kade sasidlalwa abafana nje hayi akaze ngamjolela Hayi. akaze ngenza nje into ebhedayo ngikumthanda bafo ngimnikeza yonke into ayifuna ayikho leyo nto yo bafo ngizelana nginesifiso sokuthi ngabe lento ngiyakhona ukuyilungisa mhlambe ngithi mhlambe ingqondo yakhe izobuya athi hayi ngiyaxolisa lana bengenze iphutha ngicela ukuthi ungixolele kodwa uyabona nje akaxolisi nje uzongithenga abafana laba amsatisfy abafana abancane hey indaba le yenu it's deep ngoba nenemfihlo konke amasayini yazi mina bengayiboni yonke mara wona kuwe bengayiboni yonke lento lena bafungi ngisizwa yilabo abantu manje ukuthi ngivule kamehlo iqala ufika benguthatha ukuthi inormal nje ulive nje understand benguthatha ukuthi hayi mani ukuthanda umuntu wakho lo understand ungamane ngimlandelela ngimbuza imibuzo umuntu bengithi mhlawumbe wenza amaphutha kodwa uyayivuma lento akazimisele ukuyiyeka lento yokuthi uzwe ngabantu ukuthi okufasile ukufaka ebhodleleni iqiniso ngoba uyayivuma naye ngizwe ngabantu bafo njengoba ngisho ukuthi ngihambe uqala kwami ngihlangane nabantu laba bathanda ukuthandazela lapha endleleni laba abezestrateni laba izinto zesintu la angitshele lo mfolo lona ngithatha udalo unamanga and ngiyayicabanga lento kodwa ngathi hayi lo mhlawumbe unamanga kodwa kwase kufika engqondweni ukuthi ngeke ngiyibheke leyo nto leyo ngamenywa umngane wami esontweni ngihamba naye waphakama omnye umprofeti lapho abengitshela futhi same thing wathi hayi wena bafowethu yazi uyindoda kahle uyamthanda lo siso naye kodwa inkinga akekho lapho yena and into akwenze zona uphakathi kwebhodlela awuzicontrol awuzenzi wena yonke into oyenzayo ngafuna umndeni wami wonke esiqabeni asizwani manje somndeni kudala bezama ukungitshela noma bafika endlini yami akabafuni yena baphikise ngithi hayi bangixabanisa nomuntu wami you understand ngithi ngithi ke sengizwe ngabantu ababili wesithathu ngaya ke mina nami ngayokhokha imali lapha ngathi ngicela ukuzwa ke iqiniso ukuthi mhlambe kwenzakalani ngempilo yami wangitshela lo muntu ukuthi hayi ndoda indaba ikasona yenza kanje ngikusize wangiphalaza lo mfo sathandaza wangigezisa nje wangihlamba kahle ingakho ingqondo siqala ukubuya manje ukuthi dlala ngalomuntu uyahamba lo muntu angabuyi ngibone ngama SMS transaction ukuthi la imali iyadliwa ngoba manje sikhathi wahamba nobani mnengishindli you understand mangithi sengiqala ucabanga ukuthi angisazwani nefamily yami imali engiyiholayo akwazi nokuthenga izicathulo lapho kufika khona ingqondweni ukuthi hayi mana awuthi ke indaba le ngithi ngithathele phambili mhlambe ngize la kunena ngize naye sibone ukuthi silungisa kanjani mara sikhona ukukhuluma naye ngoba akafuna ukusimamela mina bengazimisele futhi ukuthi ngizomhlaza mhlambe nokuthi mhlambe ngifuna ukuthi sihlukane bengitshela ukuthi mhlambe uzoba ngumuntu onengqondo abona hayi lo muntu seyazi lento ngcono ngiyeke ngiyeke mara uyaconfess nje uqeda ungitshela ukuthi akangcenga akazange ngithande yo so what then from now from your side before besides yonke lento kodwa eqinisweni mina umuntu wami ngiyamthanda usamthanda namanje angeke ngiqamba manga bafo angazi ukuthi ngifila kanjani disappointed ngibhlungu nje kodwa if ngabe nawe uyayibona lento nje mhlamba axolisa ahlukana labafana bakhe abancane sihlele ifuture yethu kahle ngoba ngumuntu ebengibhekelela ukuthi mhlamba sizokwakha sobabili understand mina what I can advise you is that kungonikela umuntu wakho ngoba ukutshela straight ukuthi akakuthandi and akazi ukuthanda imali yakho so it was not love this was just it's like a game when you're a part of the game she's playing Antoine azayikholula ngale ndlela oyibeka ngayo wena ziphi isikhathi suka kude kanjani naloyo muntu mara esayidini lakhe you heard it from her own la mhlambe khona nje lento ukuthi mhlambe ube disappointed ukuthi ngimzize lana so you think when all of this is a lie angithi bakutshelile abantu so you also found out ukuthi okay vele umuntu wakho wenza into so yena she said it herself and she kept on highlighting ukuthi kunento akenze yona and she end up saying ufake ebhodleleni umuntu wami lo muntu yeah ukuba umuntu wakho siya understand mara what I'm advising you manje ukuthi like don't go back to her try to find yourself yangithwana ube emthandazweni like just pray into yakho iphume yonke uthi ubone the clear picture as kwamanje uyibone ipicture khona ukuthi okay
ukwenza so yiwo uze la kule show le ukuthi ukhulume naye ukuthi umuntu akho kwenza into eziso yangithola. I think that's the only way, when I just try to find yourself and yeah, but first find God yangithola. Uzoba grand from there on. Akho lula bafokotha uzozama. Yeah. Athi ngizozama ukukhulumisana naye ngizwe ukuthi yena uthini ngayo. Yeah, zama ukukhuluma naye futhi mara don't go back when I just try to move forward. Into zakho zoba grand plus usasebenza ngithola. So it's Bafo yazi ukuthi ngiyasebenza but into zakhona bezingahambi ngendlela nje, into zakhona nje ngathi zithanda ukuthi zibhede nje impilo. nazo zizohamba kahle. Abona from now on into zakho zohamba kahle. Ithi sivale. Uzothemba kanjalo baba. It is what it is before it was what it was. This is your boy M. Don't forget to like, subscribe and share. We out.